Bashaqekile abantu nge-interview la khona usisi abe-interviewa khona omunye oyilunga le-West Gang. Kule interview-ke uBhutilani ubechazela abantu ukuthi bababulala kanjani abantu. Indlela akhulume ngayo-ke lo wesilisa iziyacabangisa abantu abaningi ukuthi kungenzeka ukuthi lo muntu njengoba ekhuluma usejele. So ukhona-ke nathi la namhlanje sizomamukela. Sawubona mfethu. Kunjani? Ngiyaphila. Hawu ekuseni kanje ususe emsindweni. Hayi sekungconywana mfethu sekungconywana. Uright kodwa? Ngi-right. Ngizwile kuthiwa uproducer wami la lokho engixwayisa ethi nje uzongithatha ungibhekisele ngithi mina ungeke aze ayenze leyo nto kumina. Hayi cha ngeke uzuyenze leyo nto kumina. Alright, so mfethu ngiyazi ukuthi sekuvelile kaningana ukuthi ukhona iqembu kuthiwa ama-West abanye bathiwa awa-West. Yini leyo nto awungitshele ngayo? No, lana sihamba lapho asitheleli uma sisebenza begazi lahlukana. So man sila begazi silo today ungangokuthi thina siphilele ukuthi thina siyabuma siyabulala kodwa sila ne sisebenza kangegazi. So nje sitheleli so manje njengoba kuthiwa West it's a group. Kuzwa kahle mfethu. Yes, igroup le engathetheleli edila nje negazi. Ukuthi suka afike kanjani nokuze kwenzeke kona. Hey, cabanga ukuthi ngizifaka lapha. Okay, ngiyakuzwa. Manje ungichazele indaba nidinga igazi. What is indaba libalekile igazi kunini? Hey, lo mbuzo wakho ngikuphendula sesona manje. Porque acha con otra gente mucho de la zonke no por eso está la gente está la gente sama ke kazi sengala abona manje ngamanje nje wabula luchilalo sinjalo luchilalo nje ayikho into abayizima kuyeka mawuthi ayikho into abayenzile uchaza ukuthini? Kunjalo ukuthi mina phumtshela nje umshayeli namanje kuzoba khona umuntu futhi zonke into leziphela. Nibangaki mhlawumbe mawucabanga mani nonke maniphelele? Ngithi mawucabanga nibangaki mani nonke maniphelele? Hayi ngeke ngicabanga ukuthi sibangaki ngizokutshela nje mina ukuthi siyaxhumana thina. Shuthi la kuma 500 600. Yeah, because sekuthuma silo sengisho ukuthi kunani sinayo imali lenombolo thizeni lakhona nenombolo yazi yabo kodwa imali lenombolo ethize njengoba ngitshela ukuthi silandela umthetho othize lo mthetho loyo umthetho uhamba nenombolo umthetho othi nanoma yini mina ngavuka sebenza ngale ndlela engitshela ngayo ngaya mhlawumbe ngakubuze ngawo. Okay, asiqale sikhulume ngawe kancane ukuthi wena ngifuna igama lakho ungangitshela igama lakho but ekhaya usuke ekhaya linjani? No. Ngisakhumbula ukuthi ufukuzayo bese yakhula kulisumzalo siyakhula bese kike nokuzobe soyiphila wena siyabona ukuthi uphila kanjani ufuna ukulandela ngithetha abazali noma wachuza ukuthi wena mhlawumbe ufuna ukuphila kanjani asiwe. Okay, awukangiphendule wena imag ngifuna sisihambisane mina nawe. Ufuna ungichazele ukuthi wena ukhule kanjani, ukhule ekhaya usonto kwakhona uma nobaba kanjalo. Yes. Tuwa babazali kuna right upbringing yami was right then shows like so impilo yami shitho nje lapho. Yashintshiswa yini le yakwenza ukuthi uthathe lesinqumo sokuthi uzongene kule mpilo ephilayo? Ngicela ukuvala lo antsha ngicela ukuvala lapho ngoba manje uzochazisa umuntu
Ngiyafuna ukwazi ngoba ngiyenzela ukuthi mhlampe njengabazali khona la thina singanaki khona okuphoqa ukuthi ingane igcine singena kule mpilo leyo ekhethayo. So ingakho ngifuna ukwazi ngoba ngifuna ukwazi ukuthi yindaba ukhethe le mpilo. Eningi kanje ama-options ubungaba mhlampe umdlali webhola, ubungaba umuntu oyaphesheya, usebenza ubodokotela. Mama, ngithi uyasebenza lapho ukhona. Yebo. Sebenza nathi futhi. Akubona umbuzo lami lokho angakafiki ekutheni nenzani. Ngibuza wena siqu sakho ukuthi yindaba ukhethe lempilo. Ubungaba inoma yini. Uyazwakala ukuthi umuntu mhlawumbe owaye future enekusasa eliqhakazile waye ukhethe lempilo. Ngisho siqala amagulu iqala namanzi bayisakhula bese ngithola kabe nganga ingabheni boshwa ngelekele so bedanyana bese ke iqala lapho ke ngizitholeke. So wahlukumezeke ejele. Ngalo ngabe ngahleziya yabona ngabe ngahleziya sekhona igama layo. Okay, so uma ngafika umuntu ethi uyakuthanda manje akunika uthando ngeke uzokusize lokho. Kuthiwa ngifande umuntu ofazane. Umuntu nje ngishabe kuthiwa ubaba wakho afike akunika uthando akuthathe akise mhlambe egoli akuhlalise ehotela nihlale nibonde nidlo ice cream nenze lezo zinto uchabona singesasiza leyo nto. So when ufuna ukuba general now okay. Okay, manje nitholani ngalento? Ya utholani ngalento yini ekunika leyo nto ukuthi lokho uqhubeka uyenze lokho ubulala abantu yini ekujabulisayo? Uyajabula mhlambe ikhona into eyisilwana nayo ehamba nemithi kwenzakalani kuwena? Mfethu yabonje ngibuza yabo ngoba ngikubuza angikubuzi ngoba mhlambe ngizama uku-expose noma kanjani ukuthi ngiyazi ukuthi phakathi njengoba uthi unembeza awukho khona akukwazi ukuthi awukho. So ngizama ukuthola ukuthi yini le kwenza ukuthi wenzele ngoba kuwena. Elungipha manje ngiyacela ngoba ngifuna ukwazi ukuthi yini le ekuphushayo ukuthi uyenze lento ngoba ngeke kube ukuthi kumnandi kuwena mase ubona idumbu lele phansi ubona igazi ubona imndeni ikhala wazi ukuthi wena ubona abantu mhlambe yabo njengoba nawe uthi uyasebenza uhambisa ukudla ekhaya mase kukhona omunye umuntu ekhaya eselikhaya seluwile all together kuthiwa ingoba kushone lo muntu mangabe ubufuna leyo phone ke mhlambe ubungayithathi phone uhambe nayo indaba kufanele nibulale ile phathi ngizama uyithola indaba kufanele kube khona ofayo. Mthetho sajoyina thina lo mthetho sajoyina esebenza phezu kwawo we do night we have to we have to how many years futhi mina 100 years ngomfana ngami campaign ayisami ukuthi funde uziyazi. Okay, bakhona ke nibaxolelayo mhlambe mawubona ukuthi okay lona ke siyamxolela ngeke simbulale noma nibulala zothi. Noma yini mina enjoy ngitshela ukusebenza nomthetho umthetho wethu uthi manje mase ngipoyitile fanele ngishone khona njengosebenzi kanjani indawo engisebenza ngayo abe ngizothatha leyo foni ifunda bayifuna ngisebenza bayifuna foni mali encane foni ngingena befoni.
Okay, usebenza ini wena? Mhlampe kuba abantu mhlampe abathiza bayikhulu, mhlampe usebenza njengenkabi into kanjalo. Yonke leyo nto leyo masihlanganisa into yodwa. Ngoba uzobuya akwazi ngiyasubuya ubulala uzova kwena into endlini la into nje uzofuna wena nje ifuni. Niyadlwengula besifazane niyababulala niyayibulala ingane. Hayi uzobula amantombazane ngiyafuna amantombazane ngiyafuna athanda ngapha nangapha senza ngizodlwengula esikoleni abafana abancane abangazi abangashilanga kubancane thina sisebenza intombazane okudlulisa abantu labo besishela imali angizwa ngithini. Manje uthe ijele lakuhlukumeza yini la kuhlukumeza khathi sejele? Ijele sifana kumnandi qala nje kanjalo ejele kumnandi uyayenza la ngaphandle esongena khona uyafika khona iyashintsha funde kho mama funde kho baba funde kho funde kho puta funde kho siswa sokho insizwa bakudlwengula nawe ejele. sokho insizwa ay bazikwenza kanjalo nasebenza ngenombolo futhi. Okay, manje ukhona umuntu mhlampe oniphethe ongaphakathi ejele ngoba ngeke ngayizwa into enjalo ukuthi wani naniphethwe la. Okay, mangayona iWest kobani leli linye iqembu enilwa nalo ngoba kuthiwa khona iWest khona elinye. No, ngikwazi ukukhuluma ngoba abantu bevala futhi angisala. Likhona kodwa elinye. Nakho ngithi ngikholwa asihlala ngikwazi ukuthi mina ngisacela abantu ukuhlala nawe ngeke ngikhulume nawe. Abazali basaphila? ya Uyabathanda abazali bakho? la lo still some bayazi ngabathanda problem ukuthi sazi umzali akafunda ukuthatha ingane maseyethile umzali sokasakwazi ukubamba yisimo sami ngeke mina kwami umzali nje sesipitsana ibona ukuthi ayenze into abayifunayo ukuthi njenge lento le ngoba ke ngane ngafa kuphela. Yazi ukuthi uNkulunkulu uyawazi ukusebenza phela komuntu. Ucabanga mhlambe ngawushintshe kodwa mhlambe uNkulunkulu usangakuthinta inhliziyo yakho ushintshe. Yeah, because you know as uNkulunkulu I think so as you said that so uyakholelwa kuNkulunkulu, uyazi ukuthi uNkulunkulu khona, uyazi ukuthi uNkulunkulu. Abothina bomfangazi wethu sibabazi ibasha izolethandaza kakhulu nabantu abafunda ehlozela abantu abasonta esonta nabo la ngoba ngihambe nasonto. Batha ukuthandaza kusho ukuthi uthandaza uNkulunkulu. Okwesinye isikhathi ungathandaza uthandaze kodwa umuntu ongayena uNkulunkulu oyi opposite ngoba uNkulunkulu ngeke phela azayivume lento eniyenzayo ukubulala abantu. Yena umuntu uyena mthetheleli wethu lo. Yena mthetheleli wethu lo. Njengoba sithi asithelele nje yena uthethelela thina ke. Ikhona indlela yokuthi mhlambe ungiboneke mina sikuhlale sikhulume nawe. Ngiyathanda ngempela ukuhlala nawe ngikhulume nawe ngoba ngiyazi ukuthi akuwena lokhulumayo. No, ngicela ukwenze. Awuthandi? No, ngikwenze. Okay. Kodwa ngiyakucela ke mfethu ukuthi mhlambe uke ucabangisise lento okubulala abantu, ya? Imaki ingane unazo wena? Yazo 5. Mangase kube khona umuntu obulala ingane zakho ngendlela wena obulala abantu ngathini? Cha, sithi awusekho wena, ngithi ushilo ugeneral akasekho. Nawe kuthi uyashona kusasa. Ingane zakho usezisele azizodwa usekho wena, ngithi ngeke usakwazi ukuyiprotect. Khona umuntu ozowenza exactly lento yenza inganeni zakho. Even lezi ke ezamantombazane mangabe khona ezamantombazane ayihlukumeze exactly njengoba uhlukumeza. Abo ngihamba. Dumizulu ngoba emva kwami wangitshela nje ukuthi ngizithele zohamba mina ngishona emhlabathini sikhona ezami ngemuva ngizomsebenza lo msebenzi kahlungu. Okay, omncane kunani nonke uneminyaka emingaki? Ngifuna ukuthola lokho, hayi wena, hayi iminyaka yakho. Omncane kunani nonke kuyiWest uneminyaka emingaki? La 18. Khona bamkhombayo lapha eNanda bathi uneminyaka 9.
hayi angibali lo kwamanje yakhona kodwa nje ngimbazi kwamanje akakwazi ukuthi enze exactly what it is kodwa yena uyenza naye ingathi nje manje umshaya uzobona. Okay, okugcina uzogcina ngiphendule lo kuphela. Ikhona yini imithi enisebenzisayo na? Ekwazi ngabe khona. Khona inyanga nje ehlalela ukunisebenza. Uyazi bafuna imali njengami. Njengoba bafuna imali yandlela abasebenza ngayo nami ngizokwenza kwafanele nje kubona ngashela imali. Nathi ngenza ingane zami ngemali evalini leyo nami ngizosebenza ukuthi ngenze ngikwenza leyo ngithathe kubona. Ngiyakuzwa mfethu noma into eshoyo nje ngiphatha kabi ilimaza inhliziyo yami ngoba nje mangicabanga mina ngicabangela into ezinkulu ngicabangela nenze into ezinkulu la eMzansi kodwa nina niyicabangeli le nto ucabanga ukufa ayikho into ozoyithola ngokufa mase ufile futhi ayikho into ozoyenza mase ufile so sekuphelile ngawe yabo sina sinifunela ukuthi nibe Alright mfethu okay ngiyabonga kodwa kakhulu isikhathi sakho Alright ube nosuku oluhle mfethu sibonga kakhulu usinesikhathi sakho Thank Thank you so much